Ngithatha leli thuba ke bazalwane bingelele ubaba udokotela ubaba uNsibande khona phakathi kwethu bingelele ke abashumayeli mama umfundisi obaba bonke omama bonke abantu abatsha Sunday School amen siyambonga uNkulunkulu ithuba asinike lona ngicela nje uqhawule lo seduze nawe sihlabele sithi wenze kahle wase wafika nawe wenze kahle wafika nawe wafika happy
number 4. Wozathixo wethu ongamandla ethu wosi simele nyawo sokhuleka Baba obusayo wena bayo wena osi osisayo usi Jesu mbose Ueto gobi sita setu usa shule pesa banda ako Siyabonga uNkulunkulu wenkasulo. Siyabonga wena owayekhona emandulo. Wawukhona umhlaba ungekabikho. Konke Nkosi kwavela ngezwi lakho. UJehova omangalisayo. UNkulunkulu wokuthula. Akekho olinganiswa nawe. Ehlweni Baba sithi bayethe. Uyinkosi yokuthenjwa. Uyinkosi esibalekela kuyo. Ulithwala lethu wena ungamandla. Uyinqaba yethu kumphoshomo namandla. Uthe babalekela kuya sindiswa. Siyabonga umusa wakho
Siyabonga uthando lwakho. Siyabonga ukwaziwa nguwe. Siyabonga uma sesaziwe nguwe. Sibonga ukwenzana nawe. Sibonga uthando lwakho senzele lona. Sasikude baba nezwi lakho. Wasenza abantwana bakho. Sithi udumo lonke lungo lwakho. Lawula Jehova njalo. Siyana yonke imimoya emelana baba necebo lakho. Thema bezwini lakho icebo lakho lingevinje lutho. Baba siyabonga. Sithi bayethe kuwe wedwa. UNkulunkulu ophakeme nongcwele. Qhubeka ke Nkosi usihole njalo. Siyabonga baba siyakwethemba. Siyakholwa ngegama legazi likaJesu. Amen. Bazalwane phinde ke bingelele kakhulu abaqalayo bakhona phakathi kwethu. uNkulunkulu anibusise. Sesiyayivala namhlanje. Kodwa siyabuya soze. Yabona leli ndawo le. Umnizo umsebenzi kaNkulunkulu ola. Siyabuya. Noma kuzobe kunini kodwa sihlela ukuphinda sibuye. And mase sibuya I think lento sizoyi-extenda. Imoto zipakele kwaMakhanya ngoba izohamba into iyofika pha ngasemgwaqweni. Inkinga kuzobe kugcwele. Ingakho ke ndithi ayi-extendwe. Manje isasilingene nje okwamanje. Ngoba kaloku sesinamakholwa amasha angabashumayeli azohamba isivangeli. Ngoba umuntu mayithole uJesu uhamba ngene ebantwini athi nasi isimanga. Nanku umuntu. Maseqelela abantu. Kukhona abantu abazoza. Thina sabhaphathizwa sesinamakholwa aphenduke kithi. Thina wangaphenduki namhlanje ngomso ukuthi uyofaka emanzini. Wawukubukwe nje ukuthi ushona nangalento othi unayo. Sivele sibe sishumayela siza nabantu. Uthi uyobhaphathizwa sawubhaphathizwa nabantu abaphenduke kuwe. Yangixaka lento yobhaphathizwa ehamba engenamuntu aphenduke kuye. Uthi kanti lo muntu yena sebhaphathizwa umuntu onjani yini usizo lwakhe uzosiza ngani? Ukukhuluma nje nomuntu uthi hey ukho uke wezwa ngoJesu. Lento ayifihlo ngoba uma uyifihla indaba ngoJesu abazuyifihla indaba ngoSathane. Into yakho mayingadeleleki. Into yakho into nayo mayaziwe. Amen. Abantu noma ufika bekhuluma into zabo uma ufika wena babona ukuthi ufika umzalwane. Umfundisi wayemphethe uthi wayese Cape Town esebenza khona utata noma ubhuti wayehlala naye. Uthi ke kufika omnye ubuza ukuthi hayibo uhlala nabantu kulendlu. Ubuza umfundisi lo wami ubuza kwenye indoda ahlala nayo. Uhlala nabantu kulendlu. Uthi ayisuka ngihlala namuntu uhlala nomzalwane. Ngoba uma umzalwane taba usengumuntu. Uyibona ukuthi suka lo awumuntu lo. Funeka uphume ebuntwini kude kuthi awungomuntu. Ungumzalwane ngoba into abangoba ukuthi ungumuntu indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngayo, ubuyela ebuntwini. Kodwa uma ungumzalwane mabase bathi abahlali namuntu bahlala nomzalwane. Bamangalo hayo. Angomuntu. Ayahlala namuntu nomzalwane. Ayinkosi nisikelele. Siyabonga kakhulu kulabo abazinikele. uNkulunkulu akasigcinele nina, asilondele nina. Before senze konke, yingakho ngikhethe uEmsa ngokwami namhlanje. Ngoba manje isivele isemsela. Biyenze ngalendlela ngoba ana program, iprogram yami namhlanje dimane ndiyimama la ekhanda uNkulunkulu manje ethobo kuye. Athi ithi uma nganika wena namhlanje zomane ndikubhalela futhi ithi tshintsha. Ithi tshintsha ithi so avele siyeke nje namanje linda phezulu. Ngicela laba bamkela uJesu. Bame ngenyawo laba besamkela uJesu.
akusekho noyedwa na. Nkosi. Hallelujah. Ake nise ngaphambili ninibone kahle. Bese wamnyama. Hallelujah. Dumisane. Bongene. Chalo chalo. Jehova wena. Como Jehova. Oh. Bangakhi abangekho? Ngiyabazi. Bangakhi? La kubhuti bangakhi abangekho? Uyedwa. Lana. Anazani? Oh, baby. About three. Okay. Ngifuna uzwana ngani ukuthi niyazana nani na enikhethu uJesu. Mina bakhona nabangekho la. Anazana. Niphele. Ngibengisa futhi. Esesilinde wena ukodwa nje. Samangela ukuthi wena wonke ungabikho. Ungafika sobashaya bonke ukuthi kanjani? Nikhulume phansi ngekho mina. Ngicela ke madoda. Avele siqale ngapha ya. Sondela lana wena emihle. Sondela la ngako iyas. Ngicela ke ukuninikeza ithuba. Angicela ingoma yakho ngoba vele ingoma nje usazoyipractice ngoba kuhamba isikhathi. Nenye ingoma usayicabanga ukuthi ndingayiqala kanjani la ngoma. Uyawusuhleba ngabantu usaqala. Funeke uyipractice. Mina la senza kanje zisandokholo. Kwakhona abantu endibuka kuba abahlabelela kamnandi lithi yabona mkhanda kholo. Ndifuna uyibamba kanje. Ndizivalele endlini. Vale pocket. Oh yeah. Ngisa la abantu ndiyayibona ukuthi lento bathi tabe yenza uvuthi. Hey! Ukhona into enyuka, khona into esikhuphuka. Nathi lebet. Awufike sonke. Ufuna ungasazi le ngoma. Besininzi kanjani ingoma ngoba uwede endlini. Uphuma le. Uyishintsha ngenye. Oh, ufike sonke yo. Uthuli benye. Hele. Somani sithi uye nabona ukuthi uyasiza phela ucabangeli. Amen. Amen. Hallelujah. Uzama ukuthi asibuye. Hey, ingoma kodwa ziyadelela ingoma ayiveli ngakibuyi. Mina nesibonela sikhula manje gezi zitsha. Wasikufuna la esontweni. Hawusazi kwaluka ukuthi uyayazi uvela uyiqale ekugcineni. Manje ke 2 minutes usho ukuthi njengoba wamkela uJesu ukhona nomahluko uzwayo. Futhi ucela ukuthi ube yikholwa elinjani. Ufisa uba umzalwane owayo avuke noma ufisa uba umzalwane okholwa nje once and for all. Uhalela uba yikholwa ngoba noma ungathi awukezwa into manje kodwa ubufisa uba umuntu onjani. Ngoba umuntu ekholwa kuba nayo nento ekuthiwa yi-role model. Kodwa thina sahlupheka saba ne-role model ezibhedayo. Futhi ukhayelwa ile role model bonke. Ayayikho. Ube role model ngokwami. Khona role model ubona hayi le ubona ukuthi la abantu babengazange zokholwa babezofuna intombi. Abanye babengazange zokholwa babezofuna umtshado. Ifuna uyibuke lento. Nami ngayicinganga kakhulu lento yokholwa le. Ngijonge something ntona yasexaka lento yokholwa. Ukholwa into zifuke ziphethuke sewupha amadoda mase zijijwa izinto. Yabona mase kushukela. Ushukela uyilahla into obuyicabanga. Nani I pray uNkulunkulu alisize.
nikulahle umdaka ebenekucabanga. Kanti isonto enandikulo mna wathi umpristi wami uma khona esho kuyintombi isikhona lapha esontweni wathi uma khona umfana okufunayo mtshela ukuthi uzomvuma provided uzoza apha esontweni. Ngiyabona uba esawuvunywa ke thina ngoba vele sesila akho mntu abese sokolisa ngoba laba bakufunayo kuthiwa uzomvuma xa eza. Ubona ukuthi lisonto lokuvumana le kusemjolweni isonto. Niyayibona lento kuthi makuphume inkonzo kanye abantu abakhulu besendlini bekhuluma lokho bakukhulumayo siyofundisa ukubhema. Kwangihlula ubhema babengishaya kwacaba nalo umuntu okhwehlelayo. Uvela ukhohlela kunyuke kakhulu manje ndiqala lento yabo. Phofu ndifundiswe esontweni singapha jikela ngapha sifundisana umbhema. Not etfaneni no esontweni. Siyabiyela njengoba ningabantu abadala nisixoxayo singapha sifundisana umbhema. And ubhenyiswa free. Uzolithenga xa uperfect. Nabantu aphezweni bazoninika utshwala baniphuzise nidakwe ningenamali azamangala ukuthi umuntu nidakwa kanjani ningenamali kanti uma ungenamali usapractice utshwala uyabunikwa kube buninzi mhla wabujwayela kuthi khipha thenga nawe owangoku ungadakwa free futhi uyafuna ubhema uzobhema njani free. And njengoba beningathi nibabi ezintombini zizofika ngoku zizonibona uba ninekhomkhom nendlela enifunde ngayo nibahle kanjani. Benamkela uyesu apha nibabi manje ninjani nibahle uyofika umuntu ongusisa athi sorry bhuti yakhuluma uthi ukhwehlela nje athi into ongusisa cabanga ukuthi uyakhuluma no ikhona into aphezu kwayo uzokhipha lento engene kuwe kaJesu. Niyangizwa mina njengoba beningathi ngeke uzovuna ngokwabantu abathi angilali akungeni nokudla xa icabanga ngawe ngelo xesha uyishaya iplate afune nesibili ufunisa mo kodwa mayifika kuwe athi alilali abese sithi kukuphela kwakho. And manje ukuphela kwakho uyaphela nyani. Yanhlebela mina into ezikhulunywayo. Bebona nami ngaphenduka ndimmi kodwa babethi ngoku kasenamkela uYesu ubona ngomuntu sesithi yathetha ukuthi ndithethani ukhulumani. Ngenathi akusondeza nje umuntu. Hayibo awazi ukuthi la kanga ukhulume sekuthi uyakhuluma cha yini engikhulumileyo thathani uJesu bikhona abantu bandikazi ukuthi wathathani lento i1010 mina ngithi thathani uJesu yazi into engalabo ngozimeni ukhuluma ngoJesu thathani uJesu nguye osizayo nguye izolo nguye namuhla nguye naphakade shesha sehlile imizuzu yakho 1 minute. Ngiyelele bonke abazalwane basendlini. Nami ngiyafisa ngomntwana loNkulunkulu. Uba yikhona ngicela abazalwane ukhona ukuzwile kodwa bemvuselelo okuright. Izwi kodwa ulizwile. Lakusisa ulala kahle kodwa ulala kahle mama Zungu kaphama mama Zungu mama Zungu nkosami mama Zungu ume lapho kulo ndawo kuyo Gogo Zungu ke umuntu mama Zungu hahamba ukuthi Gogo Zungu ngoba iminyaka yakhe yakhula akazi ukukhuluma umshumayeli wenu lo la uma ubona yena lapho kufikile kumshumayeli kabani
Uyo hambe ngena udo ehamba makhaya. Awu sisiyabhozozo makhaya. Laba bantu aninabo la uma nifuneka ngihamba nabo ezinkonzweni bayanitshela ukuthi siyahlangana pha. Niyayibona nje nikomnye khuluma sisishesha. Siyabonga mama. Amen. Ngiyamthanda kakhulu. Ngiyambona edlala indima kimi. Ngiyambonga kakhulu. Ngiyacela ungasuki kubo. Hallelujah. Awu siyabonga. Alright, sengikale leyo shayela lo oqala ke. Ngoba yena uzovela iyeke isonto athi yaba kuthulabe zintweleke isisho. Awu. Amen. uNkulunkulu ngicela ukuthi angisize ey'ntweni ey'ningi ekuphuzeni utshwala azikubhemeni esiningi. Ngiyacela angisize nje ey'ntweni ey'ningi kakhulu. Ngiyamthanda ngicela ukuthi ngihambe ey'nyathelweni zey'nyawo zami kuzobe sekupheleni kwensuku zami. Amen. Futhi ngifisa ukuthi ngihlale kuye khona Baba uma ufundisa abazalwane. Bazalwane, ngithanda ukubonga uNkulunkulu ongisizile uhamba nami endleleni zonke. Noma sekukhona izimo ezihlangabezana endleleni, kodwa ngicela aqhubeke angisize ahambe nami endleleni zonke. Amen. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalokho esebenzile empilweni yami. Ngizothanda ukuthi ngishintshe kakhulu umphumela wokugade ngibenze empilweni yami. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engilethele imvuselelo ngoba kuyasho ukuthi bekuzongenza ukuthi asithathele iy'nqumo. Nami ngisithathile isinqumo sokuthi ngikhethe uJesu abe yinkosi, futhi ngiyamethemba ukuthi uzoba nami ephinde engikhulise kukho konke engikwenzayo. Angiboni into ezongenza ukuthi ngiye ukuthanda. Bazalwane mkhulu. Kuke kakhulunywa la kwathiwa ahlale kuye. Ukuhlaleni kwethu kuye naye uzohlala kithi. Nami ngibazalwane ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ukuthi eyami impilo ihlale kuyena uNkulunkulu ukuze naye ezohlala nami. Ngilekele nokuthi ngibe nesithelo sokubekezela esingaqashulwa. Ngibekezele lolu hambo engizoluthatha ukuthi ngibeze ubukhona baNkulunkulu. Ngiyambona bazalwane belisize impilo. Silokhu iqalile umvuselelo. Ngiyambele yabusa kweyami impilo. Ngifisa ukuthi angashintshi uNkulunkulu nami angenze ukuthi angashintshi ngalesi sinqumo engisithathile. Ngiyacela bazalwane nikhuleke. Ngicela
Sola bazalwane. Amen. Nibingelele lonke igama lenkosi. Ngisibonga uNkulunkulu ngakho konke akwenzayo kwabanye. Umsebenzi emihle engibona sayenza. Nami ngiyafisa ukubafikela nakini. Nangifundisa ukuhlonipha umuntu, ukuhlonipha abantu abadala. Mazi umuntu uthwele. Amen. Amen. Nami ngibonga nje inkosi samgcinile ngakho ukuba samkhulile. Kahle lo wathi umzwa wakwamthetha. Uzosawusitha nawe. Yebo mfowethu. Yebo igama ubheka wamthetha. Ngithanda ukubonga kubazalwane ngakho konke lokho kuhle akwenzela khona. Ngoba ngingenile nje la esontweni kusukela ngoLwesibili ngiyawubona umehluko. Yebo. Ngibonga kakhulu nje nangumfundisi. Ya noma sebeqalile nje abanye bengibiza ngamagama ngokudeda kubona. Yebo. Ngiyawubona nje umehluko kakhulu. Engisasho ukuthi yini bese ngiyekile kodwa khona lokho sengiyekile okudedayo. Sola bazalwane. Amen. Kunini ukukhuluma kodwa bengithanda ukufishane. Ngithi ngilibonga inkosi samgcinile. Nongena kuleli bandla. Hallelujah. Nongena kuleli bandla ngibona zonke indlela ngathi ziyakhanya. uNkulunkulu singathi ngangigcina ayihloniphe beyiziqalile. Zihambe njalo engaphinde ziqashwe ukugcina isikhathi sami biza kuleli bandla. Hallelujah. Njengoba sengishilo ngibe ngudabula nje igama sibonga amaqini. Abawethu uNkulunkulu amuhle akekho njenganawe, akekho olinganiswa nawe, akekho uNkulunkulu onamandla ofana nawe. Abantwana bakho sebesithathile isinqumo soba uNkulunkulu bayakulandela. Yiba khona njengoThixo siyakwethemba kuko konke, bangesabi lutho, bazi uNkulunkulu abayakulandela. Moyingcwele siyabonga kuko konke uNkulunkulu, sethemba igama lakho. Busa njengoThixo lona lowo sekayithathile isinqumo sokuyakulandela. Siyakwethemba uNkulunkulu kukho konke, sethemba igama lakho elinamandla. Siyabonga igama likaJesu. Amen. Phakanyisiwe sishaya izandla bazalwane, sibashayele izandla, sibabongele Nkosi. Nangaphansi komhlaba elikaJesu igama. Haleluya. Siphakanyisiwe nangaphansi komhlaba elikaJesu igama. Haleluya.
ubaba uMbuyazi owusihlalo wekwambonambi Pastors Fraternal. Yesterday besino deputy chair ubaba uBV Gumbi, manje ke sekufike ubaba SB Mbuyazi usihlalo wethu. Ulona ke besicela kuyizolo sinomhlangano. Ndacela nathi baba becela ukubaleka nje abazali bangaze bavale ndingekafiki. Wavuma nabese sithi esengicela nobaba ukumphatha hayi makuma ngoku nesibulala awasiqeda ngoku uzohamba nomuntu wonke. Inkosi nisikelele kanti ke naye namhlanje uzoba khona phakathi kwethu. Siyathokoza baba, siyajabula kakhulu uNkulunkulu ekusizile ukuthi ube khona phakathi kwethu. Nkosikazi noba u5 minutes of your time namhlanje kakhulu bazalwane, sikhuluma nababantu abamkele uJesu. Hallelujah. Uma kuchadwa kukhangelwa abantu abachadile ukuyala abachadayo. Uma kuyalwa iziyalo zenziwa ngabantu abake bayalwa. Kunzima ukuyala umuntu onke engazange wayalwa ngayo ungayazi nawe ukuthi yanjwa kanjani. Ngeke ngibone makuchada kube khona bathi kuyabekezelwa emzini. Ubona inoba ikhona lento seyibekezelele. Fika ngoba umuntu ongakaze wachada kunzima kathi kuyabekezelwa emzini. Wathi kubekezelwa emzini wawuchade wawuvepha umzobe. Yithi kuyabekezelwa kowenu wena. Kodwa emzini kuzoshaba semzini bathiswa ngamabhodwe, benzwa yonke into, bayakhatywa, bayashaywa. Ngoba kwalento yokushada umuntu kanti angowakho. Uvela umani umbone ngathi inkawu. Ubona usuka vele uyikhabe lenkawu uyilahlele phakuthe. Njomane kaMkhabe. Ngisangalanga phambili ngicela abazali nithathele uNjomane nomama. Mama uNjomane izani Nkosi yami. Kodwa uThixo. Amen. Ndizombonga ngani ngoba ungenzela kokho kuhle. Ndizombonga ngani ngizombonga ngani ungenzela kokho kuhle. Ndizombonga ngani ngizombonga ngani ngoba ungenzela kokho kuhle. Ndizombonga ngani bazalwane siyabonga kakhulu. Bingelela ke ubaba umfundisi uMhlongo naye esinaye kwikwambonambi Pastors Fraternal. Ube khona ke naye izolo kodwa makhunga itheni ngathi uhamba nabantu bonke. Baba uNjomane ngicela uphakame. Uphakamisile kodwa nje kodwa ndiyacela amaphohla uNambi ngiba kaManaba Nkhosana uthi nje uphakame uthi nje isandla kubazalwane. Anemshayeli izandla enkulu. Siyabonga kakhulu. Njomane kaMkhabe, wena waduka iminyakanyaka wabuya kunyaka wesine. Uphethe isikhathi somdudukazana. Awuphakame Njomane. Suka bakasizandla. Awumnandi bakufundisa ubakhuma ngoba abakazi noba ubani mina ngibazi bonke uba nguJomane kaMkhabe lo. Utata ukhumbi lo ubekhona izolo. Bonke nje akekho umuntu mina onitheni ondingamaziyo. Kodwa bona ungababuza nje ukuthi umfusi wakho ungawuni yena ekumathakazelelo. Kodwa mina akekho nje onamazi. Ngoba ubaba uDokotela uNtsibande kumdlanyonga. Siyabonga uNkulunkulu amazi. Kusikhathi u5 minutes of your time
Ungasuthini kulaba abazinikele enkosini? Amazwi ngasiwakhulume kubo. Amen. Ungabathobisa bathini? Wena nkosikazi, uJesu wavele wena wayingane wazalelwa la kweli bandla, wayingane kaSunday school, wakhula, wamamkela uJesu age of 13 years, wamamkela ngeso sikhathi. Kodwa ngikhumbula ukuthi ubhaptize una 14 years. Mawunitshela ngosesishadilwa la ngakwazi ngiyazi ngosesishadilwa. Ubhaptizwe una 14 years. Kukhona nengane ezina 14 la, kukhona nabanjani. Ungasuthini wena? Nkosi yami. Kodwa umfazi obani mshayela izandla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kubuhlungu ukukhuluma maqedwe ukukhulunywa kanje. Hallelujah. Kumele ungazi ukuthi uhlezi umuntu onamahloni njengami. Hallelujah. Bingelela kakhulu ke obaba bami bekhona ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyambingelela obaba bafundisi. Amen. Odokotela abaphakathi kwethu, obaba bakhulu bonke ngibingelele. Omama, hallelujah. Siyabonga ukuthi nomama bakhona ngegama lika Jesu, behamba nobaba. Sibingelele kakhulu ibandla lonke ngegama lika Jesu, baba bonke. Abantu abasha, hallelujah. uSunday school naye ebusuku khona phakathi kwethu, siyawubingelela, hallelujah. Ake sitheni kancane bazalwane, ngisuse nami kancane nje letha. Hallelujah. Iphimbo lona alikho kodwa ikhona lento ithi ngeke ngithule nginobufakazi kimi. Ngithule nginobufakazi kimi. Ngithule
ngiphumelele ngeke ngithule. Hallelujah. Akunakufakazi nje ngibubufakazi. Hallelujah. Noma ibeke ubaba lento mawuyilalela ingathi it was easy. For the fact that uzalelwe bandleni. Umuntu olalema yena. Uthe ubaba mayeshumayela kule ndawo wathi wena ohlala kuye. Uqala wena oza kuye. Uthi zanini kimi nina nonke elisindwayo. Hallelujah. Abese sithi ekugcineni ngiyonikeza ukuphumula. Ithi ke lento wena othatha istep sokuqala sokubuza enkosini. Ibese inkosi yenza umsebenzi wokuphumuza. Inhlizweni yami nje bazalwane ngizofakaza nje kafishane. Uthe ubaba mayekhuluma wathi angikhulume nalaba abavele bayithathela isinqumo sokulandela uJesu. Hallelujah. Abavele bathatha isinqumo nje sokuthi thina sizolandela uJesu. Hallelujah. Sizwile kukhulunyiwe nkathi uNkulunkulu ekhuluma ngaleli thento uthe ngize kulaba abadelelekile. Ngizolanda laba abanganakiwe. Uyazi into engibangalisayo ukuthi uNkulunkulu ngempela akawakhuluma manga. Khona abantu first day abakhumbulayo abazalwane ukuba ukufika kwethu eqale kongathi siyadlala. Kunabantu ababedansa kakhulu kunathi. Wathi nje uqala nje inkonzo ibona abaphithizelayo kwavele kwavuka uthando lokubathanda. Inhliziyo yami yabanenkinga sengingabanga yizwa ukuba omunye umuntu angathi bayamosha ngoba bayayenza kube ngathi kune disorder. Kodwa kwavuka ukuthi uNkulunkulu ngize kubona. Ngoba nento ethi Nkosi awusibonise umangaliso wakho. Yemangala mawusise sekhuluma la ekhulume kuhle ngalendlela. Esesithi mina nginenkinga kodwa ngiyibona lenkinga uNkulunkulu aseqalile ukusebenza. Hallelujah. Wesisi wami usekusebenzile isithando sakho. Usekusebenzile indlela ebesifika abafana bebegida ngayo la ukuthi bayezamkelela uJesu kube nomuntu ocabanga ukuthi ayinoba bayayidlalela. Kodwa namhlanje sikhuluma ngabantu abasobhe emkhoneni kukaNkulunkulu. It can only be God. Utheke enhlizweni yami akekho omunye ongakwela udalo. Ngizothi ke lo waNkulunkulu okunikeza isibindi begcwele bekhona. Usazi na futhi ukuba uzobizwa ngamagama. The same God who calls you obizile wayibona usungaphambili is the same God ozohamba nawe. Ungabi nalo uvalo. Kunelizwi elikhona kuncwadi kaMahubo 23 elithi uJehova umaluso omuhle. Ngithanda ufunda heading ithi umaluso omuhle. Bakhona omalusi kodwa ikhuluma ngomaluso omuhle. Iyamspecify ukuthi wehlukile. Inhliziyo yami ithi ke lo amuso omuhle owenza ukuba uphakamisa isandla uyentweni ongayazi noba ngizoqala ngithini. Sike sahlala la nabanye sathi ngolesine sizofika ngo10. Yazi uNkulunkulu wabahlalisa la. Sahlala phansi sabatshela ukuthi mawuqeda ukufumana uJesu kwenzekani. Ukhona inkonzo elandelayo yokuba ukhangele ukuba ngone kanjani kufanele ngivume. Ikhona inkonzo abaningi abathi you just confess to God. Sathi thina chabo akunjalo. Uhlala phansi kube ngathi ukhuluma nomuntu kube ngathi uzomtshela ububi bakho kanti yena ukhona as a witness. Yokuthi wena wakuvuma ububi bakho uNkulunkulu akwenzela umusa. Sakhuluma nabantu bayiqonda into abangene kuyo. Enhlizweni yami kutheka lento enifumene akekho umuntu onganiphuca yona. Nifumenisa. The time uyithola umncane kuba ngathi into yokuthi uzokhona yini ukuyiphatha lento iningathi iwusize wakho. If you are older older. If umncane incane njengawe ihamba nje nawe kwilevel okuyo uzufikelela umangalo uthi ngidlule kanjani. Ingakho ngithi namuhla ngeke ngithule. Nginokufakaza uJesu uyamthwala umuntu. Nizophumelela. Akumgcina azaphumelele. Ngisho njalo nje kuni ningesabi
athi maye eqhubeka kumahubo 23 athi angesabi ngoba unani uNkulunkulu uzohamba nani sikhona manizwe ukuthi kuyasinda ninabantu bokhuluma uvezi umshumayeli baveziwa bakade beyihamba lendlela ukuba sinithwalisa uyithwalele bakhona abantu bokukhulekela mezwe ukuthi iyabuya izinto ezindala ngoba sizabuya kuzobuya into obuyijwayele ukuthi hey mina bengahlali nje ngingaphuzile kunento efisayo uthi mayifika wazi ukuthi sefikile uJesu uzokuphelisa konke uzokusiza inkosi inibusise amen Hallelujah. Oh. Hey. Akuna mnandi lo mfazi basana. Phinde hayibo. Nkosi yami. Noba linye noba mabini mamuzungu njengomshumayeli walapha nje noba linye mabini nje ayekuthule nje ungathula kanjani woza mamuzungu woza gogo awu niphethe gogo madoda awu ayibonga inkosi yamakhosi haleluya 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 my Jesus my dealer somandla wedamaisa wekafaila we are my son my singer we laughing a singer where dialogue guiding Laisa my son where am I son Jesus what am I sing my tamai size upa tapa tamai say Jesus Christ bekelela bazalwane go baba egameni elihle lenkosi uJesu Kristu bazalwane inkosi uJesu kodwa ngathi bazalwane ngaphandle kokubonga uNkulunkulu ngaphandle bazalwane kokufisa ukuthi kuze kube phakade sihlale noNkulunkulu bazalwane akukho kunye kuyakhuleka egameni lika Jesu ukuthi uNkulunkulu bangcela asisize kanye nabantwana abangenileyo enkonzweni bazi ukuthi bafune nifa abangeke balwephuce umuntu ayibonge ke bazalwane inkosi wathi komunye umzalwane umuntu uyayifakela ushukela uyayiguqozela wena wena ufuna into yakho ikhule noma ingakhuli okumnandi ukuthi uNkulunkulu akakuyeki uyakulekelela siyabonga bazalwane ngiyabonga baba amen amen animshayele izandla phakathi kwethu bazalwane khanga nimphakamise umama uNjomane ngicela uphakame mama bawubone ngiwaphakama ubaba kuphela yenziwa lento hleli waphakanyisa ubaba nje animshayele izandla phakathi kwethu sinaye umama umfundisi uMathaba umqambi phaka mama mqambi osiyambaba wakhona noba ke akaphumelelanga kodwa wathi umama ngizomshiya ngeza inkosi nisikelele sinaye osiyam umfundisi sokhulu mthiya sikhangana phakama sikhangana bakubone no umama kezanga uzile umama phakama mama sibashaya izandla ungane ngibona nje
ungambuza uba mina ngingutata uMakhunga ndingubani angeke adlule kodwa mina ngithi sokhulu sithiya ngithi sikhangane ukuthi hayi inkosi ayiqeda vele ndimyeke inkosi isikelela phakathwayo usemva kakhulu nansi indawo apha ngakunondaba phakathwayo anifuna uma nokoba phakathwayo uyabona nje umuntu omkhulu nkosi yami ngiyakuhlonipha mina phakathwayo woza phakathwayo shesha mnguni sizohlala lapha eduze nonondaba namhlanje khona nonondaba mnguni hawu kodwa anemshayeli isandla unondaba aphame nondaba ambone umshumayeli wami bazalwane unondaba akekho umshumayeli omde njengalowo wesonto inkosi isikelele kodwa uphethwe into njengaka kodwa uhlobo athobeka ngalo nandihlonipha ngalo bazalwane noma ndiyilento efushane kodwa ngiyabonga ukuthi nisebenza ngokuthobelana mshumayeli ufakazi phakama babufakazi bakubone nimshayele izandla nongalo phakama nongalo babucebe khulu Sontobe phakama sontobe umde kancane awufiki kulondaba Nkosi yami Shumayeli omfushane bafana Jobe kaMatshana aphakame Jobe Nkosi siyabonga wemaphakele phakama kanti umshumayeli omde siyabonga kakhulu bazalwane angidluleke uma ngikhohliwe ungiyeke kanjalo ngicela ke ngokubazalwane sivele sithathe isitsha abantu abasesikhona sesiphelele sekhona noNjomani avele sinikeleni ke manje ngoku ngifuna siqale ecala uyabona ecala inathi nonondaba uyabona ecala inosotobe ngapha inonongalo lisithobo lecala ake siqale sinibonise silecala ukuthi cha umnikelo nje awuyonkinga kithi iphi isitsha wena Bayanda kufanele ufuze nesitsha esikhulu namhlanje ngoba kufika abantu abakhulu yazi nje isitsha sibesincane ingathi sisedwa woza Bayanda bazalwane siqale nesipimali enkulu nje imali eyimali alo imvuselelo ngoku yavala ineyindleko zayo kodwa asizibizi kuni indleko kodwa senzele ukuthi uNkulunkulu masiphuma kule mvuselelo asithululele lokho uhlobo lwesibusiso uma ubiza umnikelo awuqhatshazwa uyatshala uma utshale kakhulu watshala kahle uvuna kakhulu uma utshale kancane uvuna kancane uma ungatshalanga uvuni finish khona abantu abafuna uvuna bengatshalanga inkinga nje abantu uvunani ungatshalanga uyisela uyatshontsha tshala ukuze uvune ngicela abantu abazotshala ukuthi ngeke uthini wena Nkosi yazi uthule xa unikelo Ithi ngeke uthule isandla bazalwane tshala tshala ngeke uthule Nkosi yazi
Sonke sethu Jesu Kristu samukela ngokubonga uNkulunkulu othondwele nanku umnikelo abantwana bakho suletha kuwe Jehova olungileyo wena othena uma kuhlonyelwa kuba nesivuno egcineni siyabonga baba ukuthi uke wathi kusehlane wayala inceke yakho uMose ukuthi ayiqoqele umnikelo kwabanhliziyo zivuma nazi inhliziyo zabantwana bakho ivumile namhlanje babusise ngabanye thena ezwini lakho wena uyobavulela indlu yakho encebo baba yenza njalo umele izwi lakho ngoKristu Jesu inkosi ebusa manje naphakade amen. Awu siyabonga kakhulu. Bayana siyabonga bazalwane. Angazi noba ukhona umuntu owake waphuza ku Friday. Ukhona umuntu owaphuza wayophuza kwendaphuza kuzo Friday. Inake nizothembela ningathembeki vele ifike. Kubuya nini pha? Oh. Kanti niyayazi? Inkonzo lena hleli lijaha into eningayazi njaha uyolala. Kanti kuphule kuseni pha? uJesu wafika abantu beloba noma bedoba. Wabona ukuthi uzothatha kwayesibabalo sabo asichintsha senze wathi zolenza ke ngolime ngababambisi babantu. Uma ububuye ekseni uzokwenza uzobuye ekseni la esontweni uthanda ukubhoreka esontweni uzobuye ekseni kanti wawungabhoreki pha. Wawuthi abantu bengabuyi lasekuseni babuye sebeqhutshwa ngebhala. Kanti fanele sibe nesikhathi sokudla izwi ngokusathana umelene nabantu abangalidlanga izwi kodwa lidlileyo athi umhlabelelo nalo izwi lakhe akenqotshwe lutho. Awu bazalwane njalo Mthomane u3 minutes wakho ngasuthini lana kithi kakhulu Njomane sinomakoti abantu abamkela uJesu ungaqhobisa uthini sikubona manje uyikholwa umile uNkulunkulu ekusiza Njomane wasizwa intoni wena ngoba asikubona ushaywe nenduma la enhlobo ukuthi wasizwa intoni ngoba thina sasike sasitothana uyabona nje ukuthi uvela ubona wayisigebengu lesi wathi uNkulunkulu wayisiza lesigebengu kodwa Njomane ungathini anginanto nawe wena uzitho anginanto nawe Hallelujah. Hallelujah. Tata Makunga. Hallelujah. Ngiyazazi ngamakhunga tho sobahle. Hallelujah. Siyabingelela baba nomama egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Usihlalo wethu wefraternal bakumbonanga ubukhosana siyabingelela.
Dokotela uSibande baba uMthiyane sikhangana siyabingelela amen ngoba bonke abakhona befundisi omama egameni lika Jesu mama Khunga siyabingelela egameni lika Jesu amen ngicabanga ukuthi ke so 1.5 minutes lo so 1.5 amen ukuthi 3 minutes hallelujah mhlambe bazalwane ngathi kuyahambeka kule ndlela hallelujah into emnandi ngayo noma magebhe ugebhe khona kodwa khona umhleleli wakho hallelujah noma kunyukela kodwa khona uthona nawo hallelujah noma zikhona inkinga nezingqinamba nezinyakanyaka kodwa khona umcazululo hallelujah mhlambe kafishane tata Makhunga uPhilip 1 uverse number 12 egameni lika Jesu amen bazalwane siyabonga kakhulu sibabongele mhlamba sebengenile kulomkhakha waphakathi amen ngoba kusona wathembula lomkhakha bazalwane ube waphakathi uma nje ubambe kahle uyophila ingula phakathi uma kukhona ukuphila okuphakathi ukhona nokufa okuphakathi hallelujah mhlambe ke omakoti banamhlanje omakhulu ngithatha nomakoti manje ngibe ngindoda amen kodwa kuyahambeka bomakoti kuyahambeka amen nehlazo liyafihlwa amen lasekhaya hallelujah kodwa ulifihli njengomuntu welizwe but ulifihli ukuthandaza hallelujah mhlambe ke lifunde kanje yepha ngithanda ukuba nazi bazalwane ukuthi lokho okwangehlelayo udine kwaveza uqhubeka kwevangeli hallelujah yepha ngithanda nazi bazalwane ukuthi lokho kwangehlelayo udine kuveza uqhubeka kwevangeli umpostoli Paul hallelujah zikhona inkinga esehlelayo bazalwane kodwa zisenza ukuthi siqhubekele ukuthi zikhona inkinga hallelujah into esiqhubayo ukuthi noma zikhona inkinga kodwa uJesu uyasithwala hawu amen bazalwane noma singena emlilweni asingeni sisodwa singena naye amen zikhona inkinga esinazo ekhambeni kwendlela hallelujah kodwa ziyaveza uqhubeka kwevangeli amen akusho masungena evangelini noma masungena kuJesu inkinga ziyaphela amen uma ihlobo noma zikhona ukhona othwala nayo hallelujah siqhubeka nje siqhubeka izinkinga evangelini amen ngoba siyazi ukuthi ukhona oyosiphumisela ngaphesheya egameni lika Jesu bomakoti qinana enkosi nasemandleni yamakhulu nendlela iyahambeka hallelujah ya abasizi nakhona ayafika kodwa ayedlula hallelujah siyahlala kuJesu kuona amasizi nakhona edlule nathi esiphumisela ngaphesheya ya siyabonga simshayele izandla umzi ongangenwa abantu ayingomzi lo futhi babe ndingeyosibonelwe esihle kulabo befundisi cha bebengazosiduba nje bahambela umfundisi abangamqondi lapho ngakusho ukuthi imeko yakhe bambona uyabhayiza uphithanisa imilenze kwala kodwa siyabonga kakhulu sikhangani u3 minutes ungasithini wena sikhangani Samthiyane amen so cool amen bazalwane amen bengakhulu maqale ukwethu omuhle nomkhulu amen ngithanda ukudlisa ubuyena bami kuTata Makhunga nomama amen amen ngilele ubaba umbonambi uhlalo weplatinum ngilele udokotela ubaba uNtsimane amen ngilele umfundisi uNdoma amen amen ngazi ngajabula nami ukufika phakathi kwabazalwane amen ngathi ngisoname bazalwane okushungela mina ngathi ngisonke kushungela esontweni hayi etendeni kodwa iqiniso ukuthi ngasindiswa nami izinto eziba ukhiye ekusindisweni lezi ezingama basics khona into eyingozi bazalwane ngama basics webona nje thina abantu abathanda ibhola uma uthatha umuntu umfundisa ama basics uyabhoreka ngingazathi
sodlala nemibhola futhi ududuzela kanti iyona into ezokusiza ukuthi uma usudlala udlale into oyazi kahle amen konke sho umpostoli Paul mebhala ibandla lezenzo lapha chapter 2 verse 42 uthi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli uthi nasekuhlepeni isizwe nasekuhlanganeni izinto bazalwane ezingama basic of the kingdom uma ufuna ukuhamba ibanga elide okufanele ungayishalazeli ngoba uma wayishalazela uzoshawa yizo ukuthi awuzigadanga amen kuyingozi ukuthi umukele uJesu ungafellowship kuyingozi umukele uJesu kodwa ungasibambi isifundiso sika Jesu kuyingozi ukumukela uJesu ungahlanganyeli nabazalwane ngoba usathane uyasaba amahlangene kodwa uma usele wedwana lithi iBhayibheli uma emunye unqoba inkulungwane kodwa uma sebehlangene babe babili kuba u10,000 kusho ukuthi uyayidinga iweight yomunye umuntu more important iweight yabafundisi ngoba omunye uvalethi hayi mina ngizoyibamba ekhaya wasindiswa ekhaya amen awusindiswa ekhaya usuku woza lapho wasindiswa khona ngoba ukuze igcine lento owayithola fona uye lapho owasindiswa khona yazi ngeke ngakhuluma esontweni lelanga bazana ngikhuluma nje ngithi sasindiswa sibabili mina nomunye ubhuti ngiyamkhumbula namanje kodwa into awayenza eyaba buhlungu ukuthi isindisa ayithathanga serious ngoba kuma nje phambili athandazele alikuyifundisa neyifundisa kabanga iseza wabona bakuthiwa kwenziwa amaklasi ngabantu lathi awulento ebhora kanje lokufundisa ivesi hayibo uwambona umuntu eprimary ethi bhoreka ukubhala awu amen chicha bhala Jesus. Ati balu a. Iviki lonke ati balu a. Ujabule esikole ufundele balu a. Ati balu. Iviki lonke. Uzo hayibo. Awani kanti. Ati ngithe balu a. Ujonayi. Uzokutha ati ngithe balu a. Ubhalu a uzu understand ati yabona lo line ngapha. Quando conte bese kuyeka bese sibhala ubhalu utshela uzukonde kodwa yona uzobhala a e i o u ubambe kahle ukhonde ukuthi ubuyele ekhaya watshatha Samfundile ngoba le a e i o u ama basic okufunda ayikho isentence oyibhala awungekho ayikho isentence oyibhala iyengekho ayikho isentence oyibhala ayengekho manje uma ubaluleka ibasic uzoba senkingeni ngoba uzofuna ukuvutha kanti awuvuthwa Jesus hallelujah uhamba ungaqedile Kuyingozi bazane kuyenziwa bazalwane alalela abanye mabeshayile abalalele angafuna ungene emanzini naye athole lento abayitholayo uzukaba ukuthi lo mzalwane konke seyibambile kanti Kuyingozi bazalwane yabona usathane uma uwenza into kaNkulunkulu usathanda kabuka ukuthi uyingane nomntana ubuka ukuthi wenzani manje kufanele uyenze uyi-understand into njalo uma wenza into kaNkulunkulu ihlale phansi uyifunde uthi ubuzosukuma usuyenza uyenze usuyi-understand ngoba uzoba negrace yayo Jesus amen hallelujah hallelujah Hey, hayi ungasuke ugoduka ke ngoba hayi nto ayifuna ukubambezela yabona le into siyidlala hayi ungasuke uthathe iBhayibheli ngoba sizawuphoswa uJesu wanqoba uSathana ngesu uSathana uyalazi isu into ezokusiza kukulazi isu ulihle liphile kuwe
ukuze mayifika usathana namanga wakhe noma ngamaqhinga wakhe afike emntwini odle izwi. Siyabonga kakhulu sokhulu sikhangane. Baba Osiyam Maphosa Khosana wena uniphethe ngithende kunebo 3 minutes ungavele ungisuse phaya esikhundleni ngosiyama makhunga lona akahlonipha abantu yazi usihlalo wami nje enzele umane ungisikela nje nawe kwezinye izinto uthi hayi makhunga sihlalo noba u10 minutes nje of your time lokho nje ongase noma uchile verse noma uthini thina silalele nje si ready ukudla kuze kube bona ngiyabingelela ngibonga nethuba nomama ngiyabingelela ngicela ukubingelela kwisifundisi onyawonhle baba dokotela mpostoli ngiyabingelela siyabonga ukuthi udele konke endaweni uNkulunkulu akubeke yona ukuthi uzohlala nje alibonge igama lenkosi khonze nabazalwane ukhonze ibandla sikhangane siyabingelela ndoda yama-basics njomani no mama abakhona ngicela ukunibingelela abashumayeli usebaphakamisile ubaba uMakhunga siyabonga baba uMakhunga ukuthi uNkulunkulu abekele umbono ukuthi uzoqatha umqatho alibonge igama lenkosi ayikho indlela esi-explaina ngayo uma sithende kulula esontweni kulula endlini yesonto kodwa ethendeni kusuke kuzoqathwa umqatho kusho ukuthi kulinywa insimi engalinywanga ngokukholwa alibonge igama lenkosi ngoba mbuyazi isibongo ngumntwana kaNkulunkulu ngasindiswa namba makhulu ngasindiswa akudala kakhulu but it was 1993 ngesikhathi ngizokuhlangana noJesu kuyenza ukuhamba isikhathi eside ube khona esontweni kodwa ungezwa ukuhlangana naye kwakuyicamp yabantu abasha ngoba umuntu uyasindiswa nosesontweni yishwa nje uhamba ibanga elide usendlini yesonto kodwa ungatholanga nanga ungahlangananga naye ungabanga nayo that encounter personal encounter with him ubaba owayishumayela wayengowase South Coast Tongas washo nje into siyaziyo wathi komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa bese lahlekela ukuphila kwakhe wasebuza umbuzo ukuthi umuntu uyokhiphana uma edelele lesihlengo umuntu uyokhiphana ibe isihlengo ngoba isihlengo sesikhishiwe kwabakanye lesihlengo singuJesu alibonge igama lenkosi umuntu ozibhubhelayo sibhubhela ngokwakhe ngoba isihlengo sesakhishwa ayikho insindiso ngomunye usho njalo uPeter uma efakaza ku-St. Henry isigungu esikhulu esiphethe ibandla uma simbuza umkhoshina ukuthi lo muntu usinde ngaliphi igama usinde ngaliphi igunya uthi uPeter lalela lo Jesu enambethela ungaye lo muntu kumile namhlanje ngoba yikho insindiso umufunda izenzo chapter 2 chapter 4 verse 2 verse 12 uthi ayikho insindiso ngoba futhi alikho elinye igama elinikeziwe umuntu angasindiswa ngayo igama likaJesu
Amen. Igama lika Jesu. Benisabingele. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi nami ngingxenye yemvuselelo namhlanje. Benze kahle abeze kuJesu. Nenze kahle nenenise kuJesu. Ukube beneze umuntu obezonibuza ukuthi ngiphuma ngaphi. Kube beneze umuntu bezonibuza kade nihlaleleni. Kodwa uJesu muhle ngoba akabuza. Awubi late uma ufika kuye. Manje ke kunesiqiniseko ke sezwini lenkosi lapha afunde khona uNjomane uchapter 1 abaseFilipi ufunde uverse 12. Kodwa ukukhuphula amehlo kancane nje ngenhla uye ku6. Uthi umpostoli Paula uyikhuluma lento Dr. Nsibande hayi ukuthi uhlele lounge noma uhlele esontweni noma sepulpit uboshiwe. Ubonga isipho. Indlela ayiboshwe ngayo yayimnandi. Njengoba ethi nje naza yazini lokho kongehlela sekwenze ivangeli la qhubeka. Ingoba ubethi uma efike umzalwane ozomvakashela ubeboshelwe social ngapha. Elinye social boshwe ngoba isigebengu esikhulu. Abazalwane bakazi ukuthi isigebengu ezinkulu evikela imbuso. Ubeboshwe ngapha eboshelwe social. Nangapha eboshelwe kwelinye social. Bese fika umakhunga ezokuphola. Azoshumaye azombona. Uphole bese afakaza kumakhunga. Kodwa manje ngenxa ukuthi lento lena ayifakaza kumakhunga laba abawushwe nayo. Abanayo indlela okuyifaka noma bengayifuni. Abanayo indlela ongayizwa. Alibonga igama lenkosi. Yikho ke ethi sekwenza ivangeli laqhubeka ngoba beliphuma isosha ntambama lingene lizo lazi ukuthi lizogeda isigebengu liphume lithi ayikhona lento kaJesu. Noma bengayivimba lento ayivimbeki. Iyafota inamandla yenza njengamanzi amaningi. Haleluya. Ayivimbeki. Isosha belifika ekhaya lithinga isikhaftini lapha. Lithi khona into engizwile nkosikazi namhlanje. Kodwa ngizwile kuthiwa khona umuntu wafa. Engathanga nayo lutho lomhluphile. Kodwa wafana mina wafana wena. Ukuze mina nawe sibe nophilo phakathi. Isosha senkulumo ehlukile. Manje ku verse 1 ke chapter 1 verse 6 uthi ngethembile yona leyo. Hallelujah. Sesiphetha inayo ukuthi izo expire guarantee yayo. Akukho ukuthi warranty izo expire. Samba ngemoto nje kuthiwa emva kwa 120 km uzobusuka sekwazi uzoyisebenzisa mahala ngoba warranty expire. Ay expire le kaJesu. Ngethembile yona leyo nto. Ukuthi waqalile. Usebenza empilweni yenu. Unamandla. Ukufeza. Oh Jesus. Ngethembile yona leyo. Hallelujah. Ngicela ukuhlala phansi bamakhuma. Osiyami ngicela ukuhlala phansi. Kodwa bengifuna nje ukuqinisa abazalwane. Ngifuna ukuniqinisa. Ukuthi ngethembile yona. Hallelujah. Uthi loqali. Yabona loqali ebandleni lethu sinamphunga amakhulu. Amfundisi ike yaba secretary general ebandla lonke. Nesikhathi izosindiswa iniphi yayila. Yeah. Ebhantshini intengantenga. Awu. Ingakwazi nakuma. Amen. Iniphi yayila. Jesus. Ile nhlobo le yayithi ingakwazi ingenzi lutho. Ingakwazi kwenza utho uma ngazishaye yayiqhaqhazela umzimba. Wathi umesindisa into yakhe yabela. Kwathi uyadlala. Kwasho ukuthi isithola umakhudlu. Isithola umathutula. Osusa konke kuhlala yena. Haleluya. Leli vangeli kaJesu ngicela omunye hayi ngalo. Amen. Senhlala phansi ke. Uthi Johane chapter 1 verse 29. Ivangeli umpaphathisi uyabhiza upaphathisa abantu. Uyabatshela ukuthi wenza lo inyoka. Nitshela ubani lakozala. Amen. Amen. Uthi kodwa ke lungisana indlela yenkosi. Nenze nemendo ebenjani basana. Onde yaqondwe ekholweni. Yaqondwe ekholweni basana. Ngake ngahamba eSwazini. Angixolele mabekhona abakhona kodwa khona imoto engayibona uma ibhekele uVW umuhlekana nayo uToyota. Oh yeah.
ngabona leyo moto nje futhi ke hayi ukuthi ngangilele ngiphupha noma ngaxoxela ngangidrive eSwazini nondaba Lodende uma ubhekele iVW umuhlanga nayiToyota inegama layo ke emakhungu kuthiwa iVox kusho ukuthi ayiqonda kahle akafuneki umzala nayiVox uma phakathi kwabazala nohaleluya onzima uma ungahamba umbuke engakubona ekhoneni uzombona kahle kanti ubani kanti bazalwana wenzeli umuntu awusizi umuntu kodwa uyisiza wena awubulali umuntu kodwa uyibulala wena awushayi umuntu kodwa uyishaya wena awulimazi umuntu kodwa uyilimaza wena uthi uJohani ke mebhaphathisa lithi iBhayibheli ngangomuso wambona uJesu wathi pheki uthi kaNkulunkulu elisusi izono zeso uJesu uyaphekwa 121 uthi phekani kuJesu ungumholi niphiwa kuye amandla uma izinto zisekaleni sifuna ukususa amehlo akho kuye mama uJesu uyaphekwa njengalokhu Mose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nafanele pha uyaphekwa uJesu fix your eyes on him noma kukhona amanje akushaya ungabusawanani uJesu Baba egameni likaJesu waseNazaretha uyinkosi yamakhosi uphakeme uNkulunkulu wethu omuhle awulinganiswa kawufaniswa kazibulinge yakho baba wethu ongcwele siyabonga baba egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga moya ongcwele wena ufunga ongajiki wena ongaguquki omile kuze kube phakade wena yindoda yephi egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo siyabonga moya ongcwele siyabonga wena ungumhleli wethu siyabonga dwala laphakade siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo siyabonga akekho baboshe ngawe akekho nkosi nongakhuluma kahle ngangaka ngaphandle kwakho siyabonga umlondolozi wempilo zethu thatha udumo nantambama egameni likaJesu waseNazaretha inkosi kuze kube phakade naphakade amen Tembele yona leyonto yethembele yona leyonto. Hallelujah. Siyabonga baba usihlalo siyabonga amabhodla ngiba kaMananga ngicela abazalwane asisize lo uvale isango sicela imoto avele ayingenise la kwaMakhanya uBJ 86YK ngicabanga ukuthi usethi noma ngabhalwa kodwa u86 mas yaphuma mina yanazi nje uma bekuthe 43 lezothi ngumazethi lo mina imphethe uma bekuthe 61 mama uzungu lo hakoku zidithi phuma ambokhiphiwa ambomba uyobeka imoto yakho le iye kwathwa 95 senguthatha umakhumbi inkosi nisikelele bazalwane siyabonga kakhulu Nkosi yami usiholile usigcinile kwaze kwala ephelisa siyabonga usiholile
Ujayiva ungaphandle kwezulu. Ujayiva uyahamba esihogweni. Hawu! Yini usimora kangaka? Lona lo nimbone esenza la izana oZakayo. oZakayo. Ngiyabona la ngemva ubhalweni la. Conference. Indodana yami le uNkulunkulu uphe amadoda lawo 4 uwesine lo namhlanje ibirthday yakhe una 9 years ngo ukhulile ube khona bembhalele into ye-English wamnika umama ukuthi akayifunda wayifunda umntana thithi hey kule class akuyo uzoba nzima kuwo la nto ngamnyamezela u-a ngibone phaya umntana mphaya ebuya esikolweni abhalisa uboy ukuthiwe boy naku umuntu omenza homework ngithi nemende wabhoyoko nje nangomso ukuthiwe boy aphinde abuye nemethi abhaliswe lento kanti basics ukwazi lo kwazi phakama i-second born yami leyiza bazalwane bazile abantwana bakamfundisi hawu ukwazi phaya esikolweni second born lo kuthiwe bhalwe bani apha emva kwakho Converse. Oh, nanso ibhaliwe lonto ibhaliwe. Ubuyazi. Iya. Izama iya. Oh yeah. What? Khulula. Converse maya. Ubanikela ubhalo apha? Uthethe. Wena ona wajika phakama lapho ujika uchomele. Kubalo first
Phakama wena zonke. Phakama Mzozi khulula. Sheshe zonke. Khulula. Ubhalwe ntoni? Princess. No prince, no princess. And bashayela izandla. Bahlalele ebhuti wabo. Yeah. Ngiyabonga Jesu ke wami ngakho konke yenzeni Jesu ngiyabonga Jesu wami ngakho konke yenzeni Jesu ngiyabonga Jesu ke wami ngakho konke wenzele Jesu ngiyabonga Jesu ke wami ngakho konke wenzele Jesu ngiyabonga Jesu wami ngakho konke wenzele Jesu ngiyabonga Jesu ke wami ngakho konke wenzele ngithi Jesu ngiyabonga Jesu ke wami ngakho konke ngenzele kona ukukhala kwami Jesu wami uzwile ukukhala kwami Jesu wami yabo uzwile ukukhala kwami Jesu wami yabo uzwile Ikhona libuze icula shesha ntana. Bikhohliwe.
Bakhala phansi ke bantwana bami. Alibazame ke bazalwane ngesandla esikhulu. Mntanami seshele naye izwi uyafuna ukucula. Bazalwane sinaye ubaba wethu la phakathi kwethu ubaba udokotela ubaba uMsibande. Beke